Wonke umuntu addicted. Abanye ba-addicted kuma-negative thoughts and emotions kodwa babuni. Angikho-ke lapho. La ngikhona ila. Ngizohamba la ku-social media ne. uJune uzoshaya ngekho la ku-social media. Ngizohamba. Kodwa imisebenzi yami yonke izosala khona la ku-social media. Ku-TikTok no YouTube in particular. Izosala imisebenzi yami. Kuyisifiso sami ukuthi ngihambe bese ngiyaphinde ngiyabuya. Isifiso sami leso, kodwa ke i-higher power iyona edecidayo ngoba nami bengingazi ukuthi kuyothi kushaya uJune ngoba ngingasekho ku-social media. Omunye uzoyibuza akathi uhambelani ke manje changes ku-social media na? Nathi into eyenzakalayo. Thina esekhaleni lalempi yokuvusa abantu. Kufanele sibe spiritually strong. So ngiyolanda wona amandla, ngiyoxhumana nayo i-higher power. That is why ngizohamba. Ngoba vele umgoga bayakucuphela la. Ukuthi wena ufocuse kakhulu kubantu bese uyakhohlwa wena. Kanti in a long run iyezimpi. Impi yalana ke ku social media ayikho physical, i-spiritual. U-physical nje kusuka sekuphethakala into ekade yaqala ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi ngenzeka noma yini, noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona uma ufuna ukutakula abantu nawe ekubeni ucwila ngokwakho. Necwila nobabili. Akekho sizomunye. So it's for the benefit of me as well as the collective in general. Ukuhamba kwami. Ngokweyami anticipation, I anticipate 3 months but njoba ngisho ukuthi inquma ithathwa yimi. Uma ngingasithathi lesi sinqumo ngeke ngize ngikhule. Uma ngingasithathanga lesi sinqumo ngeke ngize ngikhule. Yabo? So mele ngisithathe ke sisinqumo. Mina ke ngizazi njengomuntu onesidalwa esistrong kakhulu. Sistrong kakhulu. Ngiyasazi. Yabo? Sistrong kakhulu isidalwa sami. Semaningi ama proofs ngikhombisa. Kusukela ngingakabi spiritual awaken to this point. Sistrong nje kakhulu. Yabo? So mase strong kanjalo ke ngikhonjiswe ngeindlela eziningi ukuthi impi ikhona. Futhi umgoga ukhona. Ocushiweyo. Yabo? And yabo lento ifana necancer. Uthola ukuthi ikushaya nje wena kade vele into iyaqala vele. Into enjalo ke. Kodwa uma umuntu okwazi ukulalela uyakwazi ukuthi uyigweme lonto ingakenzeki. Uma umuntu okwazi ukulalela ngoba empilweni yakho abakhona ama clues nama hints nama intuitions, kuba khona izitethi lezi kutshela ukuthi khona into off la, bese wena ke ulalela umqondo wakho ne-ego yakho nanokuthi wena ufunani, u-attached kwini, ufuna kuhambe kanjani, bese ke kuyenzeka ke lokho ke. Yabo nje mina ngokwami yabo kuyimanje kunento eziningi ebengisayihlelile mina. Bengingayitshela ukuthi nje ngizohamba manje anytime soon, like June uzoshaya ngase. Inento eziningi engiyihlelile nengiyiplanile mina. Emele ngizenze la ku social media. And lezo zinto angazi kuzoma kanjani ngazo. Kodwa mele ngilalele. Yabo? 2 nakho kokunye mele ngikusho. Njoba ngisho lathi imisebenzi yami izosala. Yimi ozohamba mina siqu sami. Kodwa imisebenzi yami izosala yona. I-human design chart reading. Njoba ngangishilo ukuthi izotholakala online. Okwamanje, ngontshela futhi mase khona ushithi, okwamanje ama charts asareadwa yimi through WhatsApp video call. I-spiritual abundance consultation enye futhi service yami leyo ekhona. Kusenziwa yimi konke lokho. Yabo? So
Uma ufuna ukubhuka i-human design still usabhuka nje ngiku-retailer chat through WhatsApp video call. Kodwa ngizokumemezela lokho mangabe sengithi ke manje ke usuyazisiza wena lapha web app. And mangihamba ngizoyishiya i-link eya kwi-website noma kwi-web app yami. Ngizoyishiya i-link kwi-profile yami. Ngizoyishiya i-link, yabo. Bese uhamba uyosithokozisa lapha uridele wena i-chat, uphinde uridele nomntana wakho nabo bonke abantu ofuna ukuthi bezazi kangcono ukuthi banhloboni. Ngiyacela ukuthi izingane niridele ama-chat khona nizozi-understand ukuthi zinhloboni. Niphethe izingane ningazi-understand ukuthi zinhloboni. Ngiyacela bandla. More especially ke uma sesenze kwa online lapha mhlawumbe kuzoba lula kakhulu ngoba uzoloku ubuyela khona ngoba uzovula i-account bese wenza i-chat reading, izohlala lapha i-chat reading yakho nama video akhona ukuze umqonde lo muntu odilana ngisho isithandwa sakho kumele usiqonde ukuthi sinhloboni. Sinhloboni isithandwa sakho, nihluke ngani nina nobabili. Lokhu feed umuntu ngezinto uthi ufuna azenza kanti lo muntu une-defined ashna ngeke nje azayenza into ingasuki la engqondweni yakhe. Awumazi kodwa wena. So ezinye zezinto ke lezo sikhuluma ngazo lapha i-chat reading yalaphana isakufunda yabo. Njathi human design awuyazi uyi-understand kodwa ama-video akhona lapha i-concise uzokumemezela mase sekukuthi sekukhona seku-ready. Okwamanje nje ngisathi ngoba ngazi isikhathi sokuhamba ukuthi sinini kodwa by June lapho ke ngiyazi ngoba ngingasekho mina la ku social media ngoba ngingasekho mina. Kumele ngiyolanda ipower yami ngiyoxhumana ne-higher power, yabo. Ziningi izimpi la, ziningi izimpi enibhekene nazo nina abantu nathi esibhekene nazo thina esi-spiritually awaken nesikhulumayo la. Thina siyazi expose vele ngokuthi sisize nina, siyazi expose kuma negative entities kwamandleni obumnyama, siyazi expose thina vele. That is why thina kumele sibe strong ngale ndlela. Awunqenje ukuthi uthi umkhulumi khona la ku social media qhamuka all kinds of things lezi thothi ingqondo yakho iyaphithizela vela umeditate uyithole nje usumbathe nomuntu thizeni kanti sekungena kwayimpi leyo, yabo. Uthi udisrupt ube disrupted uwe loya uswenze izinto yabo nje uswenze izinto ezi-chaotic. Kumele ube spiritually fit mangabe uzomala. Awukwazi ukumala weak utshela abantu ukuthi this and that weak. Ziyalalela zonke lezi zinto lezi ezilwa nabantu, ziyalalela zonke. Impi bafowethu ayikho physically, impi silwa nemiboya, silwa nemimoya. Ungabona intombazane la noma ubone umfana la noma ubone noma yini la wena ucabanga ukuthi lento oyibona akuyona lento oyibonayo. Kuningi okubehind lokho ukuze kufinyelele kulento oyibonayo wena. Silwa nemimoya la, yabo, ukuthi uze nje uzobona umuntu la ozo-advertiser into kanti uyakuskema. Kwakona lokho vele bekuumoya vele ophushe wena ukuthi bona lento le. Bese uyangena lo moya vele okwenza ukuthi wena into zakho ingahambi kahle is the very same moya ozosebenzisa lo muntu ukuthi ubone advert yakhe wena nto uzokuskema vele. Wahambe lemoya ihamba ingena kubantu isisebenza ngabantu ukuze wena into zakho zingalungi. Xabane nabantu abazokusiza kube inqaba. Silwa nemimoya la. Andike mina njengo-Change Zakasha bafowethu angeke ngikwazi ukukusiza kwi-karma yakho kumele ubhekane nayo nakuma repercussions ezenzo zakho whether the previous life noma le lifetime. Ngeke ngikwazi ukukulekelela kulokho kodwa mina ngiyaye ngifisa ukukulekelela and to the point ukuthi ngesinye isikhathi thina noma mina myself kuyafinyelela esigabeni la khona kumele ngikudedele i-universe yenze ngendlela la yayo kuwe kodwa mina ngisuke ngikunikile okungangamandla ami. Uma kuhluleka lapho akusekho kwi-control yami lokho. Umuntu nomuntu une-karma yakhe, so I cannot lose myself trying to help people. Nami I need to go back to the center ukuze ngazi ukuthi okudlula la kumele ngibasiza kanjani abantu ngoba ka-spiritual kunama levels. Mhlampe nami enye level lesengidlulela kuyona. So ke ilokho bengithi ngizokutshela kona kwamanje ngenzeka noma yini noma inini.
Danko.